Siyakulela Kristo siyabonga. Siyakulela Kristo siyabonga. Siyakulela Kristo siyabonga. Abanye bethu sesihambile lenkathi lapho sihamba indlela yesiphambano lapho sikhuleka khona. Namhlanje sizidla ngendaba yokuhlupheka kaJesu. Le ndaba yokuhlupheka kaJesu baningi abantu ababona. Baningi abantu ababedaba le. Meyiqala le ndaba ayiqali nje ngoJesu kuphela, cha. Iqala ngoJudas Iscariot. Ngiyacabanga ukuthi iningi lethu abesimazi uJudas Iscariot ngoba bethi uyena odumile. Wenzani manje uJudas? Wenzani? Vamthe? Wenzani uJudas? Vamthe Judas? Vamthe Judas Iscariot? Ake nifundane la eSunday school. Vamthe Judas? Sikhombe. Kathi sizima namazi uJudas, vamthe Judas Judas. Anazi Judas. uJudas wakascariot. Fanele sifunde le ndaba ukuthi wenzani uJudas Iscariot. So kuleli viki lonke nje wasiqala nje lenkathi ukuthi iHoly Week ngitheke ngicabanga ngahlala ngathi wenzile ngalelizwi la namhlanje sithola evangelini. Ngoba linabantu abaningi nje abantu ababengakholwa ukuthi lo indodana kaNkulunkulu ibona egcineni abegcine baphenduka inhliziyo. Laba bonke babehamba naye enza imangaliso phambi kwabo ebaphilisa bakwaba yibo bathi hayi umneze. Ngobani na la emhlabeni siphila nabantu, sihamba nabantu, sizalwa nabanye, siphile nabanye, sife nabanye. Sihambe sizalwe nabanye, sikhulume nabanye, senze ubuhlobo nabanye, senze ubungane nabanye, sithi oh Thumbi, sithi oh mhlobo wami. Baze bafakaze njengoPetrus ethi sose ngikulahle, sose ngikuphike. Kube khona esihamba nabo athi lapho efa khona ngizofa khona ngala. Kanti kubibona laba mesithi siyaphenduka bathi kuleka nje amasiliva amathanga, amasiliva awudede nje. Amasiliva nje awudede nje. Yolithola ikhanda lakhe. Sisiphila nabo abantu sifuye lo msebenzi. Siyongqongqoza nabo sama-CV. Kanti uyazi umuntu uthi hayi ukumchithe lo Nkosi uthathe mina. Amasiliva awudede nje. Yolidayisa igama lakho. Lapho efika khona uJudas efika akasafike ehamba yedwa ensimini. Cha, usehamba neqembu lamabutho angamfuni uJesu. Sekuyena owahola phambili. Uthi uyasebenza emsebenzini uthi awuchomi, yazi imanager ithi awuchomi, kanti cha. Lo muntu ocelayo uchomi kamasiliva awudede nje. Wetha ukuthi yena wazi umsebenzi ukhona umuntu akwazi ukuthi ohleli. Kamasiliva awudede nje. Wetha ukuthi yena angakwazi uapply mase kaphumelela. Sithi lapho sihamba nabantu kube khona bathi babeyikhipha inkemba abasukele njengoPetrus. Sithi akakabi isikhathi sokulwa.
kube ithini esibaphulisayo sithi hayi isikhathi sama sikafiki uJesu yabapholisa abantu uthi hayi khululekani okuzokwenzeka fanele kwenzakalile ukuze kugcwaliseke imbalo bebefika bamfika abafarisi namascribes afika amthatha uJesu amise kuPilato umongameli naye indima yakhe ayidlalayo wageza izandla khona abantu sisalibeka udaba bathi hayi uyahamba uyithatha le ndaba leyo ise HR oyise ukumphathi oyise abantu kanti umphathi hayi angigeza izandla angiboni icala asa ngiboni icala kodwa nqulezeni athi ngiboni icala umphathi athi aqhubeke kodwa icala lakhe uthi uyakhuleka ekhaya yathandaza awunako bezonqamleza athi umphathi ngizamile ageza izandla njengoPilato akuyisele kwabasho besishilo nje ogibela beTexini uze kwenabo uze uthi yazi bengambonanga usibanibani la ngalesikhathi shuthi ngilate uthi yazi mengamzwelanga namhlanje ngimgcwalisele shuthi ngekagibela itekisi uthi yazi mengamsizanga ngomntwana wakhe shuthi ngangekwazi ukuthi aziqhubekele phambili ngesonto namuhla uyibona bathi hayi akusizweni kwakho nqamlezeni kube khona bathi siphuphile umsulwa lo muntu hayi ngamenzi kanje navikhandle emsebenzini uthi athola ukuthi ube namandla ukuthi khona ukukhulumelayo kanti izwi lakhe nje alizwakala bafike nawe bakubuke kanje bathi ke impela ukwenzile lokho njengoJesu emaNoPilato sethethe iqala la impela uthi uNkulunkulu uyindodana kaNkulunkulu athi sengishilo usuzwile akumele iJesu iqinise ngoba uyazwa kancane akusho ukufundisa befundiso baba akusho ukufundisa bekufundisa nabo labantu baningi abantu sibatholayo namhlanje evangeli lapho sihlala khona sizindla sibukisisa sikhuleka lebolile kuba bonke abakhona khona ongichaza ekuthiwa uPetrus nakhona esemphikile nakhona esemphikile ngoba nasi yaphika izinto mase sezisimele izinto sezibhekene nathi sezisinqoba siyamphika siyaphika ukholo lwethu subalekele ukukhuleka siwabalekele amasakramente asibuyiselayo sibalekele nesakramente lempilo uJudas eze kusho ngombhalo ukuthi wahamba azoyikhuluma ingokuba engacabanga ukuthi sona senzile siyathetheleleka lapho sasizindla khona kuleli viki sizindle ngoPetrus owazama ukuthi aphenduke naye wazibona iphutha lakhe waphumela ngaphandle wakhala sengathi sinayikhala lezi nyembezi nathi sibheke kuyisakramente lempenduko sengathi nathi singayikhala lezi nyembezi njengoPetrus sizame ukuyisola ukuthi Nkosi sesihambile lenkambo lena ya 40 days nakho okungithikameza emphefumulweni wami nakho okungisindayo nakho engifisa ukuthi ngihambe ngiyokuvuma Nkosi noma wasesibomvu kangakanani angingabi njengoJudas ngizahlulele kodwa Nkosi ongiphi igracia nje lokuthi
noma sengiphikile ngiphume ngikhale ngokuba na ngifisa ukubelana nawe Jesu ongqileze